Sanibona ninjani? Sithake sithole leli thuba ke sikhulume njengabahlali base-South Africa. La ngikhona manje ngiyathemba so 30 or 40 singabantu nje. Sisemsebenzini kodwa nje sizwe nje ikhanda liphithaphithene nje ngento esizwe izolo inkosi yisho. Uyazi izolo inkosi mayibiza indatheli ithathi lize kuyena. Sibe nalento ukuthi awungabe useyothini after family meeting. Kodwa saba nalento ukuthi maye maybe uyabezwa abantu bakhe bekhala. Tuku usekhuluma ngomhlanga. Inhliziyo zethu zivele zababuhlungu ngenye indlela ukuthi maye lo baba ubona isizwe sakhe njengesizwe seyiduphunga. Shuthi akekho nje umuntu kulela lizwe onomqondo ukuthi angabona ukuthi ayikho lento le. Angeke ukuthi wena umhlanga uyawukhansela. Bekuthiwa bayethe last umhlanga kwathiwa uyawumisa ngenxa ye-COVID umkhuhlane. Bavele bathi umkhuhlane. Okay? Tuku after family meeting sekuyakhanywa kuthiwa ubayethe uthi futhi i-family meeting sikhona siwela nge-2 kuyela nge-6. Le-6 ilezi esikhulunywe mos lapha ku-family meeting ukuthi abantu kumele botoyitoyi. Thina siyilungiselele nje ukuthi ye-embassy nge-6. Futhi nasijiki. Angazi abangangwana abantu mabafuna ukuyoxhema cha ningajika thina sijiki. Ngoba siyayibona inhlupheko. Ayikho into ebuhlungu esike sayibona eSwazini sihlanganisile siyingane sithi siyovakasha le. Safika sabona ingane ubus rank nebus rank ingane idayisa umbila ebusuku. Uyibone lengane uthi yagodola ubukele icathula ingane ibhala ukuhlupheka. Inyembezi sayikhala kwaba buhlungu kwaphela nokuthi sise holiday yini. Kwaba buhlungu kuthina sikhipha amajezi sinike ingane. Sikhumbule zethu sishiye emakhaya idlile lezi azimile ebus rank idayisa umbila. Bese nina ningafuni ukumela ilizwe lenu. Nimeleni. Uma umzali uyibelekile ingane esiswini sakho yavundla kwesakhe isisu uyabuza ubuhlungu enye ingane emayiswele. Manini musani ukuvumela enye indoda ezakhe ingane ezidla ifunda phesheya esenigcine ninike esikolweni. Eyakhe ingane mangabe yenza ugrade 3 ngo2019 namanje isenza ugrade 3 ngoba iphase nini. Uphumelele nini ngoba phela iseseclassini elilodwa. Ibhale nini ngoba phela kumina kusho khona ukuthi iseseclassini elilodwa ngoba ayikafundi enough. U2020 2021 yakhe ingane ayikafundi enough. Eyazakhe ngiyathemba zafunda phesheya ozigo online ngoba ezakhe phela zafika online kodwa yakhe umameli radio. Manini ayikho lento eyenzakalayo manje. Musana ukuvumela indoda eyodwa inichaphaze kanje. Ame nje umuntu anichaphaze nisizwe. Angikhulumi ngamakhosikazi akhe. Ngoba umama umbona ubaba ukuthi usephuma endleleni ukumbuyisa ukuthi baba cha hayi kanje. Ngoba kusho khona ukuthi nawe uyazwela kwezinye izingane okusho khona ukuthi oQueen aninabo nenenkosi ngoba bahluleka ukunimela. Kodwa nje into ebalekile kunayo yonke lo mhla ka6 uwazini njengoba nathi sikwazi ukuthi kumele siye embassy. Akumele thina sime nani nina ningayimeli. Bonisana amazwe ukuthi niyakwazi ukumela into yeni. Nambona uSadak uyenzani. Kodwa sukapho. Azange thina simele amanye amazwe azosimela thina sasinovuka mawulele. Sivuse ikhaya elilele mangabe thina sododo sikokode emzini womuntu. Ngineyika emzimbeni wami ngihlala ngihleka kuthiwa mina hey wena uzwa wengane wena. Kanti ngiyazi ukuthi le ikanga ngitholela ukuthi ngase ngikhathele. Ukubuka lento esasibuka. Sabuka thina okukhulu. Sawulivusa ikhaya thina lele sithi mhla sithola lenkululeko nani nizobe nikhona. Silivuse ngenkani. Sisho sithi vuka mawulele. Sambe soshaya amahipho ngamatshe. Siwajike siyazi petrol bomb ukuthi ikhandwa kanjani. Sikhanda ama-sparks sithatha amaphini sofaka izipikiri sihambe sobeka emgwaqweni silale ngezisu. Siyenzelani ukuthi amaphoyisa amachamuka ashayise le imoto lezi kuphantshela amathaya azothi ukudelaya sibe siganga kwenye indawo asigangela ukuthini futhi besingagangi ngoba besilwa la shise khona shiseli inishisela ukuthi athi ukulibazilize ahambe cisha nawo umlilo sibe sibhule omunye phambili thina. Lwanelani ilizwe lenu. Yazi sisemsebenzini kodwa sizwe sithi hey kahleni bo. Thina zange sikhule kanje. Zange sikhule kumnandi thina.
zange sikhule kumnandi sakhula sazi ukuthi uzovuka khona into yokuvuka amawalele khona into yokuthiwa ilitshe khona into yokuthiwa i-petrol bomb khona into yokuthiwa ispikiri omele usixoshe endleleni ngoba uyazi ukuthi uzosebenzisa ephoyiseni. Uma umuntu uyacabanga ukuthi manje sekwanele inhlamvu mina ngitshela ukuthi tear gas asesazi ukuthi kumele kuthathiwe amaduku uma siyale kufakiwe amanzi arepwe around our necks to make sure ukuthi mayicala le tear gas sicosha lento sijike emuva. Hayi ngokuthini sasesifundile ngenxa yokuthi siswele kwasana. Inhlamvu vele inhlamvu sasiphila ngaso sasibuye siyixosha. Isibhamu zabuye zakhandwa. Angiboni futhi ukuthi bonke basinuke sami ngoba ngiyazi ukuthi amabullet akusona no angatholakala ezintweni kodwa okusalayo we fought for our country. Bengasebenzi ukuthi hayi thina singabantu besifazana akuyenzi ukuthi hayi thina soba ngemuva bagijima besilisa. Kwenzekalani lokho? Kwenzekalani? Kusho khona ukuthi nyozala izingane eziswele. Nyozala izingane ezibalekayo amagwala ngisilwane egwala mina. Empini ngangiphambili empini ngangithi elethu ingakho mangibuka lo nkosikazi we-EFF ngithi yes kenziwa njalo elethu ilizwe elenu nalwela akunamuntu ozokulwela la lwela ilizwe lakho musani ukulibaziswa inkosi ngey6 vukani uyongqongqoza nasekhaya ubona ukuthi bahleli kodwa indlala ibhaliwe ebusweni babo akunalutho abayokudla ubatshela ukuthi asivukeni khona siyohlala emgwaqweni noma athiwa nenze lutho lifike nihlale kuyo yonke imigwaqo noma bangathi bazondubula ngebandubule nonke isizukulwane sakho siyophila kahle isizukulwane sakhe yena manje kumanje siphila kahle sakho asingeke sibone lobo mnotho ngani na ukuthi wena uhleli lomunye umuntu lokuthi uzwele uzobhala lothi umagawugawu uzokhuluma obacede baboshiwe manje bekhulumela wena phakama nawe noma ngakufaka esitokisini uzophuma kade silale etokisini thina silala kubuya amabhunu athi ukuthi ufake imbambo sibone ukuthi ngesiphinde ukuthi ngaphola imbambo uzwe ukuthi hayi man mangiqala ngithi hawu iyavuma lento le phele konke lokuyimbanjana ngibuyele la bengikhona namuhla ezami ingane zawuthola ugrant ukudla. Yangezwa ngithini ezami ingane ezinomfundazwe hayi lo mfundazwe ozophuma kuthiwa kadlamini lama scholarship cha ophumela bona lwanini nazi ukuthi nilwelani musani ukuvumela ikhaya elilodwa limphathe ngalendlela kodwa ke mhla ka6 nobe nisiprovela thina sinibukile ukuthi niyalwa na noma nathi sithatha ingubo silale sekuyoncika kuma embassy njengoba sixeliwe decide ukuthi nenzani kodwa ongikwaziyo mina ukuthi lesi isikhathi senu sokubonisa le ndoda enithatha njengeyitupid ngoba kunamuntu ongathi nina nithi niyalo mhla ka6 nenza ukukhulela ngqonqo we-strike yena aqede lapho athi ngenza umhlanga wenza umhlanga engane zaba uyoyijika komuphi umfula hambisani ingane zenu laphaya yoba kuyizona ezenza rituals dlala nini akunamuntu ongabulala abantu kanje akhongoza ingazi yabantu kanje alikhongoze nje igazi labantu kanje konje thiwa ingadi le eswazini kahleni usandlalwa indoda eyodwa nina musandlalwa ekhaya elilodwa lwanini isikhathi sokulwa manje sisona isikhathi sokuthi ubuyele emuva isikhathi sokuthi uye phambili. Giving up is never an option. It is not an option. Ukuya phambili is the option. Phakama ubuke le ngane zakho. Buka le ngane zakho siswele isicathulo, buka le ngane zakho siswele okwembatha. Bese uyaphakama. Uhambe uyolwela ukuthi le ngane zakho isizukulu sakho singayiboni lento esezibonile sona. Zazi ukuthi kuyaliwa. Wenzani uthathe enye inkosikazi le? Uzojabulela ukuthi nawe uyongena Dlamini kahle wena. Kahle wena. Kahle. Ajabuleni ngane yakho ngene ekhaya linje. Ulaze laphi kusasa lobe kubi kumanje isizwe silwile ukuthi abasuke abashenxe esikhundleni wena ujabulelani. Mana nje njalo. Lwela into eyodwa. Thatha ingane yakho intombazana uyibeke endlini. Kusukela mhla ka2 nje uyibeke endlini mhla ka6 uyikhipha uthi sohlala lemgwaqweni. So with the united ones. With the united parties, your manambo.
sikhulume ilizwe elinye luthi cha sekwanele Dlamini salusushenqa baba eParliament sidedele manje ngena umuntu ozokwazi ukuthi enze sikufunayo mayehluleka naye adedele abanye kuze nezethu ingane zizodla njengezakho kuze nezethu ingane zibe nama future achakazile hayi ukuthi wonke umuntu manje kumele adayise umbili kumele odrive truck kumele ubothisha kahleni bo wambona uthisha wangwane umbona se-South Africa badrive imoto ezingonyanyabo ngalawo akekho wangane uthisha ngeke ngambona driver le ngisho kunama minister enginokwabo kaSwazini kahleni awadrive nje imoto edriver othisha bala South Africa okusho khona ukuthi kwale mali kuyo le teaching ayikho usanidlala ngathi ngesodelo bethu ubuthongo ngesithethe sipresident yethu lapha ko Twitter seyitshena ukuthi hey hambe ukhuluma indaba yaseSwazini cede nina nilale nilale nje nithule nje kube ngathi akunalutho elenzakala phakamani musana ukunwela amadoda ukuthi aniphakamele bafazi abanjani abazomela abanye abantu babaphakamele leli ingane zakho mana nami mabephakama nabo mabathi house uthi elethu sambeni bobaba elethu lelizwe babonise ukuthi nawe uyakwazi kuze kusasa bazi ukuthi omama bayakwazi ukumela udaba labo. They would treat you with respect because they know you can fight for what is right. Start fighting for your rights manje. Kahleni bo sicela niphakame usana ukulala isikhathi sokulwa manje lwaneni. Sengithathe leli thuba nami ngengifusele kuwo wonke umuntu olSwati cha siyabona konke lokwenzakalayo konke siyakubona. Mina lebengisaqela kuwo wonke umuntu waseSwazini wonke umuntu ake ahambe ahlale phansi acabange ukuthi lukusasa lakhe lilele kuphi, ngoba mina mangibuka akekho umuntu lophethe iSwaziland. Lenkosi lena lele khona lena kahle vele mabathi dictator vele lenkosi lena noma angathi mina noma lo muntu ubona ngathi sozofa yini noma lo muntu uyamosha nje yonke into bathandekayo manje ngiko ngithi ke wonke umuntu asekakabuyele ekhaya. Umuntu nje ngimnika ihomework ukuthi asekabuyele ekhaya kuba afika ahlale phansi aqabange kahle ukuthi kahle Mswati yini yena makambuka yini, ngoba lo baba nje manje nabo bazamayo ukuthi sibabone ukuthi ke bayaphusha endleleni yokuthi ke sigcine sithola ukukhululeka. Manje uzothatha umhlangu ubeka ngaleli langa lange-6 nisho ukuthi nonke Maswati sola niboni ukuthi lo baba ulwa nento eyimpumelelo emhlabeni. Namhlanje ngeke ngikhulume kade kodwa nje ngifuna ukwedlulisa kubantu bakaNgwane. Ngicela ukuthi Maswati uloyo naloyo ngamunye ugogo ubaba umama usisi bafowethu bonke bake bayoqabanga ukuthi nalaba labasupporta yena lo Mswati nalamasotsha nalamaphoyisa ukuqabanga ukuthi lo muntu labamvikelako abe adlala ngathi uyawugcinela kuphi. Bafowethu ninenigada yena lo baba lo. Ngiyacela ukuthi nike nicabangele beni bantwana ngoba lo muntu enimgada soza kufa
yena impilo yakho iphilile inhle iright. Lo baba lona akanendaba nawe, akanendaba nefuture yakho. Noma ungamgada kanjani uzobuya womisa umlomo mase ungapentshelwa nje ubuye ekhaya ubuya womisa umlomo uyobuya unganalutho. Yiloko lokulwelwa ilabantu lokho ukuthi ke benefit mangabe uke wasebenta. Kodwa manje mina niyangiqaka mina ukuthi kahle kahle kanjani. Akekho umuntu lo ngabonanga nangishabalala ebemvikela akhiphe amasotsha athi wahamba kuphi namhlanje. Kuphi namhlanje Shabalala uyagijima usemeneni manje ugqwele boququza manje uyangiva ukuthi ngithini. Lokumkhomba ke uyamkhomba ukhomba nanani ukuthi mawusenemandla kuye uright usavikela yena. Waze wangavikeli yena lokusho ukuthi ke kusobala ukuthi kufuna ubulawe. Ngasho mina ngathi Shabalala njengoba sekuphume lokho akagijime kakhulu abaleka aphume nasesifazini ngoba vele into yakhe sekunye kufa ngoba phela nalokuthi ke aresign watshelwa ukuthi ke asakufuni la wena nedi hamba utshele lesive uyengele sive ukuthi ke wena uyaresign. Ngisacela ukuthi bafowethu ngamunye umuntu acabange ukuthi ke Mswati uyamcabangela yini lo munye umuntu ngaphandle kwakhe nemndeni wakhe. Nina hlukanani lokucabangela yena. Hlukanani lokucabangela yena kodwa yena abanganicabangeli. Uyangiva? Mina nje ngiyakholwa ukuthi akekho umuntu lophilako enhloko lo ngenda nayi into nayi lathi Mswati ayendiwe. Ngicela ukuthi sonke ngalomhla ka6 laba usho sonke senze lokho kufanele ukuthi sikwenze lokhu laba kusho lokwakhe kwemhlanga lokho ukuthi yena uvimba ukuthi ke kungaphumeleli lokhu kwalabahlonishwa labaphushako asinankinga nako awuchubeka kwendele kakhe futhi angiboni ukuthi ukhona umntwana ukhona umzali ozovuma ukuthi umntana wakhe ayele emhlangeni. Ngavele ngibone ukuthi leyo mzali loyo unenkinga. Mina ngazi ukuthi namanje aniboni ukuthi ke live lishile. Kwafa abantwana bayemhlanje solo nithatha abantwana nibamikise emhlangeni. Kani kuyawuze kube nini Maswati ningaboni. Wena nje ukhalela ukuthi mawulala udlile. Angifuni mina umuntu akhalele ukuthi mawulala udlile. Ngifuna akhalele ukuthi likusasa lalaba lathi abashiya emva kwakhe lelikhaya lanalo liyachubeka yini libe khona. Ungacabanga ukuthi ngoba wena unemandla okubandla abantu abakho uyakhona kuyovuka ekseni uyolima wenzeni bese sowucabanga ukuthi nalabantu abakho bazawuqhubeka bali akusalinywa manje. Lapha emasimini sekwafakwa imithi sekunemithi emasimini eSwazini indawo yokulima iyaphela. Labantwana batawuphila ngani batawudlani nibhizinisi abaya esikolweni bangaceda lesikolweni batabe sebayosebenza kuphi ngoba noma bangaba bothishela kuthunywe amasotsha kuthiwa ngabashaye abali. Ngisacela nje ukuthi senike nihambe niyocabanga kuloyo ngamunye acabange ukuthi lento le yentiwa ngumswati etikwami ilungile yini iright yina. Mina ngifuna nje lokho umuntu ayocabanga lento le ngoba manje ubeka umhlanga ebethi umhlanga wokho so ubeka umhlanga solo lo muntu uyanikhombisa ukuthi ke lihawu lakhe ngini lihawu lakhe sive ekakhuluma naso esikhundleni athathe isikhathi abuye tokhuluma nebantu njalo bantu uyabathreatenisha.
ngiyona ndlela yokukhuluma nebantu la uyanikhombisa lo muntu ukuthi ke vele thine si useless kasiphili buthi into la ngayikhuluma nathi siyamcela sithi akabuye sikhulume emva kwaloko kuthi into la ikhuluma nathi emva kwaloko nje yena ulibele kufaka into takhe kufaka into takhe nyana ubeka umhlanga wani nomhlanga sihluphekile ambani bekunene nilungise leyo